Africa sanibonani nibingelela uqumba amaqumba lalaqumba lesele lentaba nibingelela umbhinyilika into abathe beyivimba ngapha yaphuma ngapha kube ukuphuma ngapha bayivimba ngapha yaphuma ngapha abantu bayivimba ngapha eyabhinyilika yaphuma ngapha nibingelela amavinjwa nge1000 nibingelela amavinjwa ngesitina nibingelela amavinjwa ngenkulungwane Bingela iqumbisti iqumbelele nginibikelela bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi lapha ya ku YouTube uhlanga media kanti ke igama le show why mina ebantwini bebonke ngane okhethile ukuthi ke lobuhlungu ubuzwise mina hawu namhlanje ngizoke ngintshela igama lika cameraman ngo cameraman la uqhawe insizwa ke lena kuyiyona ehlezi nje imile ithi hey ndoda awume kahle la uthini sizosebenzisana nawo kahle ngendlela ke isimangaliso kanibingelela nonke bafethu ngabe uphesheya kwilwandle ngabe use-Africa kulamazwe ase-Africa ngabe use-South Africa kona wonke ama-province ngiyajabula ngoba niyasibuka suhlanga media tshelana abanye batshela abanye nabanye batshela abanye ningakhohlwa ukuncafaza leya button ekuthiwa usubscribe wenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi manginento eqhamukayo izoqhamukela kuwena hlale phansi ubhekisa amadolo phezulu usibukele suhlanga media namhlanje sizolungisa enye mfethu yezinkinga untombazane wenza i-abortion untombazane engamtshelanga umfana uhlezi ezibuza ukuthi kwagcina kwenzakaleni ngendaba yesisu ngoba ngufakazi ukuthi wena wawukhulelwe sahamba nawe salapha eklinikhi bafe ba-check ukuthi ukhulelwe bathola ukuthi ukhulelwe kodwa ngazi lutho ngengane zikhiphani ake sohlala phansi nabo labantu sibheke ukuthi kuhamba kanjani xabu Angibingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela uqumba amaqumba nalaqumba iselesele kubingelela bukhoma ngaphansi kwechannel ke uchungechunge lapha ya ku YouTube abayibiza ngokuthi ke uhlanga media kubalekile ngasonke isikhathi njalo uma usibukela ukuthi mangazi uncafaza subscribe uncafaza ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi uzohlezi uyithola i-notification eshoyo ukuthi thandwe indaba sekunjalo sondela futhi uzobuka isiqephu esisha kanti ke igama leshow ihwayi mina ebantwini bebonke engane ukhethile ukuthi ke lobuhlungu obuzwise mina namhlanje nangu udade wesihlezi naye la esifisa ukwazi kabanzi ngaye yebo akazi ukuthi ubhalelo bani kodwa namhlanje uzokwazi ukuthi ke kungane la safisa ukwazi ngaye abamchazile bamchaza kahle umuntu operfect ngalendlela achazwe ngayo hayi siyafuna ukuthi sithole ukuthi yini engekho perfect ngaye ngoba phela sechazwe kahle kakhulu siyakubingelela sokamukelo ohlelweni yebo sawubona njani siyaphila dade wethu usisi uba igama lakhe nasibonga igama lami uSindi Khumalo mashobani siyabonga kakhulu ukwazi sizoke sithola ukwazi kabanzi ngawe nje unemibuzo embalwa esizoke sithi ukukubuza yona akho lutho luthena lukho lubi konke kuhamba kahle sezwana okay sifisa ukwazi ukuthi mhlambe mawungathi ukubuyela emuva kancane usafunde primary yanjani impilo ngikhumbula kulama grade lawa nje yabo 5 6 7 la khona nami sengiqala ukuhlakanipha mawuthi 5 6 phela sifunde isikhathi sama standard 2 standard 1 oku grade 3 standard 1 ku grade 3 u standard 2 ku grade 4 standard 3 ku grade standard 3 4 5 kusuka ka grade 3 kusuka kabani ka grade 5 slow standard 3 yeah ufunda isikhathi sama grade ne sekusuka grade 5 grade 6 u7 u standard 5 lo okay alright uyakhumbula lapho ngaleso sikhathi bekunjani Ngihlanyela mina esikoleni kumnandi nje ngingane ethanda othisha ngihlaniphele futhi noma ngahlaniphile kakhulu kodwa ngingane yothisha ingane kodwa ekwaziyo ukuthi makufundwa kulowo nyaka naye ibuye nereport ebhaliwe uphasa noma ngaphiwe kangaka yazi basikhuluma ngendaba yesikole kunenye insizwa lapha ngakithi kuthiwa ubusane yakaNkabane iyangixoxela ngelilanga ithi yayifundisa kahle esikoleni yabona iyaphasa yazi yawela isuke esineke kunesikole isuke esineke yawelela emgulu ayafunda nakhona ithi yona yayifuna ukuqhubeka nokufunda uyabona konakala ngokuthi ifeyile uthi yangamphathi kahle lento yokufeyila ukuthi bafethu ungake kuduma izulu ngesikoleni kuyanetha nje esikoleni seyiyasuka manje ke mase xoxa yena akasasho uthisha sethi sekusuka le ntombazane izongifeyilisa yazi bafethu uthi sekusuka le ntombazane izongifeyilisa ayi ngave ngasho lapho ukuthi sengiyoshaya isicapha ke manje ngeke mina ngifeyile so abanye abantu bayahluleka ukufeyisa lento yokufeyila uyabo
umuntu athi hayi ngiyahlukana wena unentanda ngoba wawuphasa Yeah, yabo angiphasa mina. so wawela manje waye high school kwafika kwaba njani high school High school nakhona nje ngangiyingane hayi high school ke phela nganginzima kakhulu ngangihosta ngisho yabo ama event la sesikoleni no Valentines izinto ezayiphathwa mina yes kumnandi nje ngangihlakaniphile ukuthi phela ngangihlupha njengazo zonke ingane kodwa nje esikoleni wawingane yaziwe esikoleni yeah ngangidumile nje makudingeka la kufanele ufake khona isandla wawuya kusifaka ngayona ifinisha yesikole cha yeah izingane njalo zibalekile esikoleni hayi ingane kusabathe kudlala ibhola idlali kwenziwani ayenzi lutho okay mase silaphana ke high school iyaqala ke manje nezinsizwa seziyaqala ziyasondela kuyibafana sekubona intombi okunye sekubonani kuhambe kanjani lapho nje kuleyo ngxenye yempilo ngangiphethe kahle ngifuna uqamanga la ukuthi zazingekho izinsizwa zazikhona hayi zayifuna shame hamba ngala usupha nje lenze ngala kodwa hayi ngangayona leyo ngane yeah I know ngiyajabula kakhulu ekhaya emumva uboyingane njani ekhaya mhlambe ngoba khona lokho ukuthi mhlambe ingane maseyithanda ukukhula bese kuqale manje kube khona lento ethi seyahlupha akasabuyi ngesikhathi esifanele akasalala ekhaya sebuye kuseni simshaye uyabona awungeke kubaphi bona abazali ongeke uyenze lento abazali babe street impethu yo yabo nje ubuye esikoleni kumele ube busy ngayo yonke into isitolo ngalana hayi ngangayona leyo ngane cause ekhaya nje okay empilweni oyiphilayo njengamanje so I'm sure wagcina ubile nabo ubudlelwane nje empilweni mawukhula ubudlelwane nomuntu wesilisa njengamanje unayo umuntu onayo empilweni uthi lo wamanje yes yeah khona okay injani impilo ngiyancela I'm trying khona noma ngeke ngize ku perfect kodwa nje uyabona ma uthandane nomuntu esikhathini esedlule kuhambe uthola umunye umuntu bese mawuthola umunye umuntu uthola ukuthi mhlambe kunezinto azothi mezenza zikukhumbuze omunye umuntu mhlambe obonayo empilweni uthola ukuthi mhlambe uzokwenza izinto ezikuphatha kambi bese zikubuyisela emuva ngokomqondo ukuthi nosibani wakwayenza lento kumina futhi lento iyangilandela mawubuyisa ama previous relationship eyodwa noma amabili noma amathathu osodlule kuwona akukho mhlawumbe akakwenza ukuphatha kambi ukusho ukuthi kwake kwenzeka ngaphambilini lokho akukho mhlawumbe ebudlelwaneni okubona njengamanje okwenzakalayo ida kuhle noma kubi kodwa okuyimphumela yobudlelwane wake wadlula kukona akukho ngiqamba manga konke kusahamba kahle yeah okay ayikho into ejabulisa njengokwazi ukuthi kunabantu indaba yothanda abasayithatha serious futhi ebasebenzelayo ngoba I'm sure ebanganeni bakho bakhona abangane abathi bona basalifuna uthando ngenxa yokushayela yabo so ngiyajabula ukubona ukuthi bakhona abantu abasakholelwa kulento yothando so ke kunombuzo ke siyayisubuze la si-check ukuthembeka kwakho ukuthi umuntu othembeke kangakanani kungaba yisebanganini kungaba abantu ophila nabo nje ekhaya ngaba ibona abantu abaseduze kwakho mhlambe ukusuka ku1 kuya ku10 ungazipha ba ekuthembekeni nasekuphileni kahle nabantu njengomuntu ongaphoqi njengomuntu ongawakhuluma amanga njengomuntu impilo nje oyiphilayo ungazipha ba kusuka ku1 kuya ku10 10 yeah ngizipha u10 ngithembekile uphila kahle nabantu yeah okay izwenhle nje inhle lonto leyo inhle lonto ngiyabonga ngoba okunye kwezinto ezikhulumayo umuntu osichazele ngawe naye ukuvezile kukhona kodwa futhi okunye angakuvezanga so nathi sesikwazi ngendlela yethu sesazi ama side awethu empilo iphilayo yabo akekho mabe ama side akho awumabili awekho mabe kodwa ke kune video la engicela ukuthi ngikukhombise yona le video engizokukhombisa yona
eyomuntu okuyena osibhalele. So ngiyacela it's either uphatheke kahle ngayo noma uphatheke kahle ngayo. Ngiyacela kodwa sibe nendlela yokuthi sikwazi ukuthi sihlalele phansi sikhulume mayidinga ukukhulunywa siphume nesisombululo noma nesigqibo wayisho lamaXhosa ukuthi siphetha ngelithini yona yonke lenkinga esibhekene nama kuyinkinga makuhle kukona bonke lobubuhle sibubukayo siphetha ngokuthini kuyona yonke lento ngoba sesisafika la ngizongishayela uplay lapha ezantsi uyibuke ebese usitshela ukuthi uthini. Sanibonani babukeli, igama lami uSiboniso Mkhize. Ngibhalele uhlanga media. Ngifisa ukuthola malana nentombi yami engangifunda nayo matric esahlona nayo ikhulelwe. Intombi yami yacela ngiphelezele eclinic inensolo zokuthi ikhulelwe. Uma sifike eclinic nangempela sathola ukuthi ikhulelwe ngebhadi lelo sekusondela insuku ukuthi siqede ukubhala. Uma sesiqede ukubhala sesihlukana wonke umuntu wasuka emakhaya wasesuka yena emakhaya wasedolobheni eThekwini uhlala noSisi wakhe omdala. Emva kwalokho sekuhlukana kwethu angabe ngisamthola ngangisakwazi ukwenzakala nginganethu. Emva kwalokho noma ngizama ukuthola yena angimtholi naseyingcingweni lutho ngisho ngafuna abangani bakhe sasifunda nabo manje wezwe uthi mina uyangiblocka ama calls uyangiblocka ku WhatsApp manje ngisazi ukuthi kwenze njani. Ngiyafisa ukwazi why bese somela ubuhlungu omngaka. Ngiyabonga. Hayi. Yazi usibonga ujola kabi. Ayangiboni. Ayangiboni. Indaba uzokujwayela. Why esukume kuyona yonke indlela nje akhetha ukubhalela abantu baka TV why engazange mina ezokhuluma nami. Ngicabanga ukuthi enkulumweni yakho kwakuveza mina ukuthi bekazama ukukufonela kodwa angakutholi. Efonele mina. Kwesikhathi mekufonelile kwenzeka ukufonela ngenye inamba boyiblocker lo number mekade kufonele kuyona. Okay. So uthe ngoba ufuna ukuthi niyikhulume lento niyiqede abe nolwazi ukuthi kahle kahle. Ayikho into engizoyikhuluma naye mina. Ayikho into engizoyikhuluma naye, ayikho into engamtshela ngayo neyenzeka. Yini enyafuna ukuyazi? Yini indaba kufanele ngaso sonke isikhathi ilandelana nami kanje? Ngamtshela istory why kumele ngaso sonke isikhathi kube yena olandela mina. Ngicabanga ukuthi into ebaluleke kakhulu. Nawe uyiphathi yayo yonke lento. Yebo, uyiphathi yayo yonke lento le. So kubalulekile ukuthi naye. Ayikho into engadluli. Yena uyohleze eziphathi yayo njalo ulandelana nami uyiphatha uyangifonela ngiyamblock uyangifonela ufunani yini ayifuna kumina ke okay makuthi ufuna mina akangithathe ngicabanga ukuthi akafuni wena ufunani ngicathi nayo igazi lakhe le yabo uyakudinga ukwazi ukuthi kahle kahle kuyikona okwenzeka yini okay yini ekumele ngimchazele nokusuka manje angayizwanga mhlawumbe ngimchazele ukuthi kwenzakalani ngizochaza into eyodwa mina for the rest of my life. Yena kahle kahle ubuza ukuthi ke ebantwini bebonke ngani lobuhlungu omngaka ukhethile ukuthi ubuzwise yena. Yimina manje uzwise yena ubuhlungu. Akusayena uNkulunkulu sekuyimina. Kusho ukuthi mina ngavumelana noNkulunkulu. Okay, ngicela ukubuza sisi engakafiki ngenzela ukuthi athi mefika sikhuluma. Enjani? Engaka kahle kahle no akedlule lapho fast nje sobuyela khona. Akekuthiwe mhlawumbe kuyenzeka uyafika mhlambe noma mhlambe siyabonana naye impendulo ongamnikeza wona mangabe ebuza ukuthi iyagcina itheni indaba yengane ongathini ebuza mina yebo yikuthi vele kuyafana ngoba ngeke iziyenzeke leyo nto ayikho mina into engathiwa ngiyikhuluma naye ngamchazela istory ngamchazela from A to Z ukuthi kwenzakaleni why kumele ngihlezi ngiphinde istory esodwa ngizohlezi nje mina ngichaza into eyodwa for the rest of my life no I can't. Okay kunomunye umfowethu ozongena la engicabanga ukuthi uyamazi omunye wabantu naye ofisa ukulizwa kahle lo daba angazi noma umfowabo sibona noma umngani wakhe ubani why nanokuthi angithandi nje ukuchaza le story ngizosichaza okunye ngicela ukuthi mangabe engena noma kwenzakalani noma efuna ukubuzana afuna ukuyibuza ngicela uzomphendule ngoba ngicabanga ukuthi omunye wabantu abazothatha le ndaba bayise kaSibo bafika chaza into oyichazile so ngiyacela ukuthi nihloniphane ungabikhona ukulwa nokuhlapha ukubekana izandla nokudinelana nokumemezana nani so ukhuluma ngenhloso yokuthi siyakha sifuna ukuthi maniphuma la niphumeni right nobabili
ngicabanga ukuthi ngicela umfake mfethu lapha Sibo angiboni. Angazi. angazi mhlawumbe ukukhuluma nje siyilungise Ufunani wena la? Ayikho yazini. mana Yazi mabafake hlala phansi Cala ningiye ubhuti ngicela ngikhipha lento le. mana Hayi cha phela kumele Hayi ayikho into engizoyikhuluma ngosibo ayikho. Yini engimele ngimchazele ngizomchazela kuze ngini ukangaki? ngicela ngicela umnikeze ithuba just ukuthi elani okay sizokufihla ke kwicamera mhlawumbe ungaveli just ukuthi umphendule yabo nizongifihla sengibonakele nje sizwe egcineni kosuku kuphela kumele ilungiswe lento ayike asinayo indlela esingenza ngayo sizolungiseka lento phela fanele siyacela nje inkulumo into encane sho ukuthi nina nisebenza naye sisebenza nayo hayi cha musu kuvala phela lokuza futhi kwayiwena ngifuna ukukhuluma nawe ayikho into engizokhuluma nawe ngoba kusho ukuthi nina noba u2 noSibo niyayazi into eniyenzayo ngoba vele sefikile yabona ayikho into edlula ukukhuluma into sikudlulwe kuyona sicela usilalele nje kuloko nje kuphela mnikeza ithuba mase ikhuluma namhlanje lento soyikhuluma ngeke iphinde izenze na stroke god nasi ngiyacela niyazi ukuthi mina ngiyawazi amaphoyisa naphinda lento yavuka ngizonisa emaphoyiseni azike isidingo samaphoyisa ngoba manje lento nilokhu nibhizi manje uyangilandela naye nani niyangilandela nifuna ukungikhulumisa indaba zami phambi komphakathi wonke umhlaba wonke njengamanje ongikwayo ozobungibuka ngiyacela bani ngiyacela dadewethu ngicela siyikhulume siqede yabona namhlanje umnikeza zonke impendulo khona ngeke azaphinde and izwe liyabuka bazokubona abantu lo akabathekile kahle ufuna ukuzwa naye ngiyacela sisi ngicela usondele sihlale phansi siyikhulume siyiqede ayikabi ngiyacela ngihamba ngihamba ngayo Baf. Yeah man. Angazi uyamazi baf. Uyamazi usisi. Yeah, Mancane la silungise na. Sidlala uhluphe. Akubona ngakubele. Uyamazi baf. yeah, ngiyamazi mfowethu ngiyamazi impela. Okay. Mhlamba ake ngiqale ngixolise kakhulu siswami. Ake ngiqale ngixolise kuwena kakhulukazi ngokuthi mhlawumbe bongenalo ulwazi. Mina ngokwami bengingazi indlela ozizwa ukuthi uzizwa kanjani ngayo mfowethu. Ngiyaxolisa ukuthi kwenzeke ngalendlela okwenzeka ngayo. Kodwa ngicabanga ukuthi uyazidinga impendulo mfowethu and namhlanje nje ubuzokhuluma nawe uzokhuluma nawe kokugcina. Umhlaba uyabuka. Abantu bayabuka. And if kuyena wrong bazomjaja, if kuwena wrong bazokujaja futhi. Kodwa impendulo zonke akayidingayo siyacela ukuthi uzomnikeze namhlanje bafu. Mhlawumbe ubukele lapha ekhaya soke bazisho igama lakho kwenye ama video kade wabukela usisi. Ngifuna manje uchaze ukuthi why namhlanje sila. Cha mfowethu ngize la ngizothola indaba yengane yami ukuthi kwenzakalani ngalosisi. Ngoba sahlukana naye ku-matric wahamba le usisi wakhe umdala le. Ngizoyichaza kuze kube nini lento yengane. Ngisakhuluma mina. Bengicela Mfazi sakhuluma amadoda. hayi bafo Yini umfazi manje? Wait. Sekuyimini umfazi. Wait bafo. Sekuyimini umfazi manje. Wait bafo. Ngicela nime kancane bafethu. Bafo sibizile usisi nawe. Ngenkulu inhlonipho nokuthobeka. Sho ngathiwa bekade mhlawumbe ebulalile umuntu kine edubulile umuntu noma enzeni. Njengamanje kuba ufuna impendulo uzama ngakho kusemandleni ukuthi uzehlise. Noma uzwe ukuthi ufikelwa ukukhuluma umtsizwa noma yini kodwa this time ngicela uzehlise. Sikhulume until size siqede sonke si right. Awazi ukubiza umuntu umfazi umuntu osuke eganile. Uganile usile wangigana. Angizomlobola kanjani ngoba abale. Bafo angiphinde futhi ngikusize bafo. Ngoba sizolungisa inkinga wena obhalele thini. Asingahlushwa wena. Okay. Ngiyacela mfowethu. Yini esenza ukuthi sibe la? Ngicela siswama ikhuluma umlindi aqede. Ngiyabonga. Cha into engilethela mfowethu ukuthi ngizofuna ukwazi ngifuna incazelo kulosisi lo. Uthi ingane yami yashonaphi indaba ngifuna ukuzama ukuxhumana naye engafuni ukuxhumana nami. Mangimthinta kuma calls uyangiblock, mangithinta ku WhatsApp uyangiblock futhi. Yonke indawo ngisho ngimthinta ngeinamba zabafowethu nezabangani bami uyangiblock.
Mhlawumbe mfethu awusize thina singazi ngoba uthi ingane yakho yashonaphi. Kunengane ayizala yakho mhlawumbe wagcina ungazange ukuthi kuphi noma usibeke nje from the beginning of yonke lento le ukuthi yini inkinga. Cha, ngalo sisilo sasithandana naye. Kwase kuba khona into eyenzakalayo. Cha sithola ukuthi sesona nengane. Kahle sisangathi Naba nengane? ya ngoba kwatholakala wayisolo wasehamba wayobheka clinic ehamba namathe ngomphelezela ngangahamba njengendoda eqotho ngase ngomphelezela sase sithola yonke imiphumela yaphuma phambi kwethu kabili ngoba wazasitha ngisho umchamo phambi kwami yonke imiphumela yabuye enami sase sihlukana ngezimo zokuthi sesiqeda umatric sesiqeda ukubhala na usiyahamba nami ngasiqhubeka ngasale emakhaya yena uhamba wale eThekwini manje ngisamthola yonke indawo manje ngiyazama lutho kumthola uhamba uya eThekwini uve kahle kahle ukhulelwe ngoba ama results athe ukhulelwe. Ya ukhulelwe uhamba vele ukhulelwe. Manje mase ngimbona vele sisasisekho vele shuthi ngifuna ukwazi nami ukuthi kwenzakalani indaba yayo. Okay. Ngicabanga usizwa wami indaba elokhuzana eclean. Mhlawumbe ake ngiqale ngibuza ukuthi ngoba ngifuna ukuthi kungabikhona into esalayo. Kuyiqiniso yini ukuthi naye eclinic nafike nathola ukuthi ukhulelwe? Ya eclinic isaya vele. Alright. Nafike nathola ukuthi ukhulelwa ngithi. Yeah. Alright. Sahamba isikhathi ngenxa ukuthi kwase ku ngiqeda ukubhala ka matric nanifunda ndawonye ngithi. Okay, wasuyahamba wena wayeThekwini. Alright. Isisu phela kumele sikhule sigcine kuphumile ingane kusona. Kwenzeke kanjani kuwena? Usibobe ungamchazela. Yebo. Bafika ngifonela ngefoni yakho kwakhe yezwa. Yebo. Okay, ngingayibambi. Engifonele ngeyama wakhe. Mhlambe akasiqale ngesizathu indaba ungayibamba. It's because ayikho into engifuna ukuyikhuluma naye, ikho into esihlanganisa yini esihlanganisa nje. Okay. Sihlanganisa ingane. Angithi ngakho ngifuna ukwazi ukubona ngoba ngibhalela ukuthi ingane yashona. Uyashona kanjani ingane? Like it was a miscarriage. Kumele ngenze njani? Cha yini pho ngangitshela mina. Awungitshoni ngangifuna ngifonela ungitshela njengoba ingane yethu. Angithi ingane yethu sobabili. Kwakumele nje mina after miscarriage ngigqume ngifonele yona ngikutshela ukuthi angithi awuna inamba yami angithi awuna inamba yami uspecial ngani wena special ukuthi senze ingane sobabili ethi ingane sobabili amathamba wami ngisho leyo ngane ke ikhona manje ngeke ngize ngikunike ngobani awuzowendla ngani angizowendla ngani ugqokisa ibhluwe lesikole kade ngakwenzela ngikuthengela ngani izinto ngithengela zona wow ngithengela ngani usukwenza ngazo ngithengela izinto cha ngangithengela vele amagoslomo usukwenza ngazo izinto angithi ngangizokuthengela ngapha zasifunda angithi ngake ngibamba ngishika ecar wash lapha ngithengela lezi okay alright okay bafethu ngiyakuzwa enikubanga nenkinga ziningi ngiyezwa uyangiqaphela and no yazi mina ngiyacasula uyangiqaphela lapho cha kumele ngenze manje uyangiqaphela cha uthini mawuthi ngizowendla ngani wawuzowendla ngani wawuzowendla sonke lesikhathi lesi wawuzosika amabhuku wesikole lawo evele edabukile lokho ngifuna idatha ngikhumbula ukufuna okay bafethu ngiyayithanda le nkulumo yenu ngiyayithanda mina ngoba umuntu nomuntu ukhipha okungaphakathi kuyena kodwa ngenxa yesikhathi ngeke size sihlale kuyona kakhulu inkulumo yenu ngoba into ebaluleke kakhulu wona mfowethu kithi ukuthi kube khona impendulo esiyithola yakithi so ngifuna ukuza kuwena sidade wethu ukuthi uthe wayekufonela ngefoni kagogo wakhe kodwa ama calls akho awukade ungawabambi and ubuza ukuthi awuzowabambelana umbuzo mina engisala nawo umbuzo othi ngoba uhamba uyeThekwini bekade niku relationship nithandana akuphelanga ukuthi seniyathandana sohamba mase uhleze eThekwini yebo noma sowukhulelwe akuphelanga futhi ukuthi niyathandana uma ngabe kufonela wena ukufonela njengomuntu uthandana nawe naye angithi wrong yini mekufonela uthandana nami wasomtsheleleni ukuthi wait usho ukuthi wena ungasuka emakhaya uhamba uyeThekwini yebo ungakhulumi nomuntu for 3 months bese uyitshela ukuthi umuntu wakho lo ayikho leyo nto ubani wenza lokho ngithi wena uhamba ngithapha angithi ngagcina ngokukhuluma nawe ngokuthi uhambe kanjani kuphela ngitshela ukuthi uhambe kahle kuphela asiphindanga saxhumana mina nawe kwakumele ngilo ngikulandela kanti uba kahle ngoba mina okhulele angithi mina nawe siyathandana ngithi la mina sixoxe yonke into mina nawe mhlambe futhi wahamba wangitshela ukuthi uyahamba la ngithi wahamba umuntu obuya waphinde wangabuyi wahamba yini akuhambise ekhaya nje phela wena wahamba wavela wahamba kwakumele ngihlaleleni yina ezongibuyisa la ngoba phela kwayona leyo ngane ayikho okay angithi ngifuna ukwazi ngane nasho mina ukuthi ingane ayikho yathi yaqhaso lento esho ngoba phela ungitshela ukuthi ingane mhlambe uma bayithatha isibhedlela ngibazi noma bayishisa noma bayidayini noma benza ngabe wawulandele kanjani okay bafowethu kancane lo mfana lo kancane ingane zakwethu kancane bafowethu
ngiyazwelana kakhulu nawe mfowethu. Cha yangichasa. Dadewethu uyabona Yangenisa ngempela futhi. ngiyakuzwa bafo ngicela ukukhuluma nje kancane. Uyabona sisiwami Uyaphinda uyangiqaphela. ngiyaxolisa bafo kancane nje mfethu. Akuxolise yena, axolisa wena. Ngixolisa nini? Ukuthi uyangiqaphela. Awungazophe emva kwalento oyenzile. Uyangiqaphela. Indaba ongitshela Bafo, uthi indaba engane Uyangiqaphela. Indaba ongitshela indaba engane. Webafo. Iphi indaba? Yaphuma. Wawungitshela ingane Mhlawumbe sokusikhathi. wayiphuzana lamaphilisi owaphuza mhlawumbe ngoba ngazi noma benza ngayo yini ingane Sonke isikhathi angitshela ingane. Amaphilisana la. la wenziwe ibhedlela. Mhlawumbe kwenziwa ngawo amaphilisi. Hayi kancane nje bafo. Hawu, Ngisafuna ukukhuluma nosisi. Sisi. Cha ukuthi uyangicika lo. Mana Ngilonge ngichaze. kancane bafo. Hawu. Ngicela ukukhuluma nawe nje kancane dadewethu. Yabona la umfowethu akaphathekile kahle ngawe. Kodwa manje impendulo zakho azakhi. Impendulo omnikeza zona. Yabona mani babili nakho ingane kodwa egcineni kosuku yakubuka umfana. Mangabe kwakuzoba umfana, kwakuyoba insizwa yakubuka lo mbhemu. Sivuka isibongo sakho. Kwakuyovuka isibongo sakubo kaMkhize ngengane yakho. Wena wawuzothwala ingane kodwa yona yakabani yakaMkhize. So uma ngabe umuntu wakaMkhize omnikazi wengane ekubuza imibuzo ngengane efuna ukwazi ngayo, impendulo omnikeza zona umnikeza impendulo ezifana nalezi. Kwakufanele wena ingane emabi iphuma. Uthole indlela yokuxhumana nobafu umchazele ukuthi ayisekuvele kwenzeka kanje. Hayi ukuthi yena akufune akulandele ukuthi ingane kwenzekeni ngayo because wena Manje ukhalelani ngawo ungichazele. Ngoba phela into engifuna iqiniso mina kuwena. Indaba yokukhala kusiza ukhala iqiniso wena. Ngihambe lapha. Wena ngabe untshela iqiniso kuphela hayi indaba lokhu ungikhalela la mina. Nathi inkinga yakho uneyimfihlo too much. Mase umuntu esekhuluma nawe uvela ubihlika ukhala. Ukhalela nje mase ungitshela. baba ngoba umjikela ngani. Cha ukuthi uyangicasa indaba le ngane. Ngiyavuma phela kodwa Njalo menza into wrong uvela abihli inyembezi nje. awuniki ithuba. Yabona impela le ndaba kahulumeni impela. Okay. Ngicela bafo ungiphe ithuba nje nosisi. Dadewethu ngiyabona ukuthi awukho right. Ngiyasibona isimo sakho kodwa mhlambe nathi bafa indlela nje man of approach indlela angazi. Mhlambe simqhamukele ngenhla uqhamuka ngendlela uqhamuke ngami mhlambe kade ngakulindela. Ngiyafisa kodwa ukuthi sikhulume nawe dadewethu mhlambe usichazele istory ngoba mina ngendlela engibuka ngayo ngathi kukhona ongale kwalokhu thina osikhombisa kona noma lokho sitshela khona. And ziningi izizathu ezingenza wenze noma yini. Uyabona? So akekho umuntu ongakujaja. Akekho umuntu ongakujaja ngakho lokho. Umuntu uma ngabe ekhala usuke ekhipha ubuhlungu omungaphakathi enhlizweni. Njengamanje akukho la thina sesinyathele khona ngendlela ukuthi sekufanele ukhale. I feel like kunobuhlungu obhodlayo njengamanje njengoba ukhala. Ongasitsheli khona mhlambe odinga ukuthi usitshele khona ukuze nathi masisuka la sisuke nento ephathekayo. Ningane ezincane nifunde esikoleni omunye uyakhulelwa awukabi ready ukukhulelwa. So njengoba ungakobi ready ukukhulelwa nasekhaya kini futhi abekho ready ukuthi wena ukhulelwe. So kuningi okungenzeka. Angeze ngibize izinto ngamagama kodwa kuningi okungenzeka. Sinamalungelo okwenza konke ngemizimba yethu. Sinamalungelo okwenza konke ngezimo esibhekana nazo. Ngiyakuzwa ukuthi wena uthi iyaphuma. Kodwa enhlizweni yami angihlosile futhi ukuthi ngithi mhlambe ngiyakusola ngikusolela izinto ezimbi. No. For as long as izinto ezifana no abortion sesanikezwe amalungelo azo akuseyona into embi singakhuluma ngayo siyibize ngokuthi imbi. Sinelungelo lokukwenza noma ngabe ukuphi ngoba umuntu nomuntu ubheka impilo yakhe ukuthi impilo yami mina kufanele yini ukuthi ngaba nengane manje. Mawubona ukuthi ayikufanele ungayenza abortion. Impilo yale emhlabeni leyo. And kunamagama owakhuluma umfethu mangabe uthi wayeyoyondla ngane. Okusho ukuthi nani ngekho ready ukuthi nibe nengane. Ngisho ukuthi ngizohlulela. Ngihlula ithambo lami. Ngiyakuzwa bafo kodwa ngicela uqhubeka nenkulumo yami nje uzokhuluma. Mengabe uveza ukuthi wayezoyondla ngane okusho ukuthi wabuka wabona ukuthi akanawo amandla okuyondla. Wazibuka nawe ngaleso sikhathi wabona ukuthi awukulungela ukuba uma. Mhlawumbe wathatha izinqumo kusukela lapho. Angifuni kodwa ukukhulumela ngiyafisa ukuthi usitshele ukuthi kahle kahle yini le kuyiyona njengamanje oyibhodlayo ngoba ukukhala kwakho kuveza ukuthi kunobuhlungu obungaphakathi obukhiphayo. Yini inkinga kahle kahle? Yini kuyiyona eyenzeka ngengane?
Ngiyaxolisa ngiyakubona ukuthi uyakhala kubuhlungu nakimina. Kodwa ke kubuhlungu kuphela endleleni ngoba ngisazi isizathu sekukhalisayo. Ngixolisa. Xolisana manje. Ukuthi ngalitshela iqiniso sonke lesikhathi. Udiphi Unganganayo ichoice. uqiniso la? Unganganayo ichoice. Cha khuluma kuhlala udabini. Ngicela ungangiphuthume. Ungangiphuthume mina zokhuluma. Umjaha simuphe ithuba akhuluma mfowethu. Uyakhumbula ukukhulela uLize ekhaya ukuthi ubaba wamxosha. Ukhulelwe ba? uLize. Ubando. uLize omunye usisi wami. Oh. So wakhulela uSiphe wamxosha. So uLize usehlala endlini yakhe manje. Oh. So la ngihlala khona. Yeah. Because esikhathi ubaba ethola ukuthi ngikhulelwe kwakumele ukuthi ngihambe akatholanga kahle i-story exactly, but I had to go to Durban. So mangifika ne? Yes. Oh. Mangifika eThekwini so nosisi wami sayikhuluma lento sayibuka ukuthi okay vele mawukuthi kuyaqhubeka kanje ukuthi ngigcina nginalesi sisu lesivele ubaba uzophuma kumina ngeke sangonke. So naye usisi wami lapha ukhona nje usebenze kanzima it's not like uphushiwe noma ube nomqolo umisile ubeyizamela yena ngokwakhe kanzima. So wangikhombisa ukuthi ngifuna ukuthi ngiphile lempilo empilo yena yini ngishizile yini. So nami ngabona ukuthi yona thuba ukuthi ngizame impilo. Ya ncane. Manje kwenzakalani? Ngifuna ukwazi isombululo awuvele uqonde ngibuza ngisentabeni nje sesigangeni understand kwenzakalani nongichazele kahle kwenzakalani. Angazi? Kanye ngaliphi? Sibongishilo ngathi Hayi ngaliphi ukhipha njani ngane yami? Kancane sisi. Eyami lengane ukhipha njani ngane yami? Sho sonke lesikhathi cha musulu ukuthi webafu sonke lesikhathi ngimfuna uyangibhlokha yonke indawo ngiyamzama ngaliphi ukhipha njani ngane yami? Sibakuthiwe wethu umuntu owezubhlungu la. Cha nami ngalahlekelwe ingane it's not like yakho kuphela ingane ngalahleka ngenxa yakho ngithi kwakumele ngenze njani uma ukhulume nami uzongondla mina nengane ungahlulwa yini ungasebenzi ngangohlulwa yini ungasebenzi ngasho okumele uzwe mina qala Bafo. cha uyaqasula yazi Mana bafo. Yazi bafo kwesinye isikhathi mana ngane wethu mfowethu angikwazi ukubula ingane yami lo ngabe ngengane mhla ngabe ngubaba okay ngabe ngubaba alright ngicela nje bafo ungilalele kancane mfowethu yazi yayisale nto bafo cha uyangicasula le ngane iyangicasula ngempela yazi bafo yabona kwesinye isikhathi mfethu kubalekile ukugqoka inkinga zomuntu uzigqoke nje cha igqoka kanjani mana baba awugqoke zami ke wena mawucabanga wena kunjani kwena ukuthi ulinde ukuthi uba nengane usuze waxoxa nje kubafoni ukuthi usuzoba ubaba ujamule manje mhlawumbe kuqoba insizwa nje leyana mhlawumbe alright mhlawumbe ngabe sivukile isibongo sakithi ngami manje okay bafo ngiyalizwe lakho isayidi lokuthi wena bafuna ukujabulela ukuthi ube nengane kodwa ingane bengeke zithwalwe wena ngithi bekuzovile angithi ubezoyithola mase mana bafo ngithi mina angithi ngane ngithe ngizohluleka uzoyondla ngani ngithe ngizohluleka kani Ubuzoyondla ngani? Cha, bezami mzamo. Ze ungahluleki uzobe wenzani? Angithi uyangibona nje. Ngoba kini nilala ngombila nanilala ngombila. Wagcina kuqala, hayi manje. Ngombila. Wagcina kuqala. Ingane iphile ngombila. Wagcina kuqala. Ngombila neza. Wagcina kuqala. Manje akusalala ngombila ekhaya. Mhlambe mangathi siyahlangana futhi uyangibulelisa sengayizala lo ngane hayi ngalesa sikhathi. Ngeke sisaka uphinde uyikhiphe futhi. Mana angithi ukhipha ingane nje wena. Oh sengikhipha ingane manje. Sengikhipha ingane manje. Bafo. Sengumholi manje. Kancane sisicela ungikuthi Musuzenza indoda eqotho. Musuzenza indoda eqotho. Ukuthi lo uyangicika. Usezenza indoda eqotho manje. Usezenza indoda eqotho. Isenzani sicishe yonke lento singakhulumi ke show sakasike singayikhuluma angithi isizathu bafe sikulethela bofuna ukuthola impendulo okay wait ngiya understand futhi ukuthi into ekuyiyona ekukhulumisa kangaka njengamanje ukudinwa imidlinze esenhlizweni nokudinwa nje bovela unako ukuthi lo muntu lo bovela umsolo ukuthi wenza njalo alright njengamanje bafo uyikhiphela ukuthi uzoyikhipha nangenayo choice ngithatha inqumo nosusu wakho mana webafo uzothi ingane yakhe hayi kahle wena bekungeyona yakhe bekwe imali ingane isukaphi nje ingane uziqala iqala phi okay beyizohlala esiswini sikaba
yakhe bezohlala esifini sakhe yena njengomuntu ingane bezohlala esifini sakhe ubaba wakhe bezomxosha bengekaze abe nayo indawo yokuhlala ubazohlala phela nami nje unomuzi awukhulelise ngoba uvela ufuna lokho ukuthi mangiqeda isikole ngingayeveli ngoba uyazi ukuthi ekhaya ubaba umuntu mayekhulelwe uyamxosha ngakubamba ngenkani awungibambanga ngenkani ngakutshela ngathi ngifuna ukujova wathini wena wathi hayi sisebenzisa i-protection uyashona leyo protection wena wawudla plastic hayi bafana nawe uyadlala phela ke manje asikhuluma asikhuluma ngengane manje la ikicasula yona phela kahle mfethu benifunda isikole nikhulelisana engakafanele ukuthi nikhulelisane yabona isiyenzekile mele angithi isiyenzekile mele siqhubeke sinakeni ingane yethu angifuni mina ukuthi ingane izomhlula kwakumele anike mina ingane yithathi yokhuliswa ekhaya angifuni mina ukunabukela lendwangu eyami ingane ngithatha never wagcina nawe wawugqoka inabukela lendwangu ufuna nengane yami igqoka inabukela ziyahlupha izingane ey'khuliswa ye-taxfat ziyahlupha kancane bafabona le nkulumo soyikhuluma manje kunabantu ababukele lento uma ukhuluma ngane ekhuliswa i-taxfat eyiphi cha uye lo okay ubaba wakhe unayo le mali ekhuluma ubaba wakhe unayo mangase ubaba wakhe nje esendeni ubaba wakhe inkomo ngicela ukubuza bafo ubaba wakho unayo leyo mali le angithi yabona njengamanje bafo nawo bafo ufaka abantu ungangijwayeli ufaka abantu ungangijwayeli sisi ungangijwayeli mana phela lo uyangijwayeli okay ukuthi ngakuna uhlangana phi nokuthi ngakhulisa Stefan phumulo kangona kaJombi igazi ngihlangana phi mina nalo uzophinda khona phela uyabona uzobabophi le kabaphumula yini mina ungangijwayeli bangizozo bafowethu kancane bafo hey awungazi sizobantu bafo yes ungazi bafo cha sodlala lezinto lezi wangcina kudala okay ngicela sithuleni ke ngicela sithuleni ke akumntu bafo bengathini mina bafo ngizodlala ilima sliwe weba cha ukuthi bafo sizolungisa inkinga la ngithi sizolungisa inkinga la yeah mfowethu kumele siphume la kungekho umuntu oyisisa somunye umuntu yeah mfowethu okay bowufuna ukwazi ukuthi yini eyenzeka ngengane yakho udadewethu ke ukukhiphe lokho ekhali izinyembezi ngoba ekugcineni kosuku bekumele wazi iqiniso walikhipha iqiniso lokuthi ngenxa yokuthi wayebona ukuthi impilo yakhe ngeke isafana nasekuqaleni kwamphoqelela nanokubonisana nabanye odade wabo ukuthi makayikhiphe ingane wayikhipha ke ngaloyo ndlela iqiniso namhlanje uyakuthela lona ukuthi linje ngoba linjalo and nawe amsho ubona ke ekhanda lakho ukuthi vele wayikhipha nalike iqiniso siyakutshela lona awucabange ngempilo yakhe angikuvuni ukuthi akhiphisisa kukho right lokho kodwa wabona impilo yakho singeke izifane nempilo ayiphila manje ofuthi nawe uma ngabe unenkinga obhekene nayo kumele ucabange isolution ezokwenza ukuthi ungaphili kabuhlungu kodwa uphile kamnandi cha kwama ingane ezilethe kumina ingane awuthi avela ikhipha okay isolution yokubulala mana ke bafo ubhiqiniso yonke leminyaka mana bafo ufuna ukwenzani ufuna ukuyidla leyo ngane alright uzoyidla ufuna ukuyidla angithi wena uthi kwakumele usho phela uma angithi wena uthi angithi wena angiteleli wena angithi bafo angithi wena uthi bafo angeke sikhulume bafo bafo angeke usuzokwenzani kwayona lengane ufuna uzoyidla yini sengithula wesizwe uma efuna ukuyidla sisi ngiyabonga mina ngiyabonga mina sisi ukuthi sisi kodwa uyamuzwa uthini wait ngizokudila naye ngizama ukuthi siqede lo hlelo ukwenzela ukuthi nawe uzokwazi ukukhululeka yabo mina sisi akakho uyamazi baba uthi wafela umuntu lalela iTV le abantu bayabuka mangalimala wena siyazi ukuthi ubani umuntu ozobhekana nalo okay uzobe ngangilimaza no ngeke azakwenze lokho okay even singasuka la siyamse police station phela mawukuthi kanje singasuka la siyamse police station kuhle amaphoyisa ngiwasaba mfowethu it's okay hey it's okay angasabi nhlobo bafo kulungile siya ngabe uyasho ukuthi wena iqiniso ubufuna iqiniso ukuthi bese uyangibulala sisi miyeke ngicela umiyeke uzophila kanjani ngane mingaphila miyeke bhuta ngibulala uzophila kanjani ngane mingaphila ingane iphilwe uyaphila ungibulale ingane amayiphilwe uyaphila ungcono ngoba abaningi abantu abalelele ungibulale ngeke ngabulala bami ungibulale ngifuna ungibulale wesisi mina into engiyibonga kuwena ukuthi ukwazile ngicela ulalele mina manje sengithula ngibonga ukuthi ukwazile ukuthi uze la ngibonga ukuthi ukwazile ukukhuluma iqiniso njengamanje inhliziyo yakhe igezekile ngoba iqiniso likhulumile umhlaba uyabuka abantu ababukele bayalibona iqiniso ulikhulumile into engaphakathi kuwena yonke uyikhulumile abekho noyedwa umuntu ongenalo iphutha lemhlabeni uma ngase namhlanje kuthiwa masiphequlule wena bafo
nawe kukhona kwakho okuthize okwaziwa wena wedwa so ngizama ukubalekela angikwazi ngithi mase mana bafo ngithi mina mase bafo ngithi mina mase uphenywe nawe hayi musuzenza into perfect angihlala kamaphumulo angiyeno kamaphumulo mina angikhulanga futhi nawe angazilutho ngawe so ngizama ukuvezela ukuthi uma ngabe ubheka iphutha lomunye umuntu layela isizathu sephutha lakhe bese uzibuza ukuthi wena okay wena ngaphandle ukuthi uma umbulalile nawe noma enza into embi kuwena usungambulala ke lo muntu yabo nje umuntu awuyithatha into uyifayine esweni zakho umuntu mayebulala ingane yakho ngomenze njani kunezizathu cha noma muphi nje umuntu obulala ingane yakho ngamenze uma wengane lo uma wengane yakho ngenze uthathile isinqumo sokuthi ayikhiphe ngenxa yempilo abezempilo angithi yini angakhulumi nami eqala mase uvume ingane yeso wabili mina angizwa ungichazela isimo wawuzovuma yini angizwa yini imake bafo manje ufuna enze njani angivuma uyikhiphe angokwenzani angoyithatha ingane angothi uqaqe ikhulelwe yimina ngihleliphi ngoba ubaba wayezokwazi ukuthi ngikhulele ufuna enze njani bafo uadopthe enye ingane uyinikeze ufuna ingane yami ufuna niyakhe kabusha mhlawumbe ufuna ngifuna le ayikhiphayo uzoyithathaphi manje uzobona uthatha bafo phela khona into futhi nawe ngizomqalela izinsuku mana bafo khona into oyinkulumo bafo angivele mfowethu bafo ngicela ukubuza mase nginqanyule lo mlenze lo ulahlwe sefayile ngithi mina umuntu umezongifaka omunye umlenze ngizohamba ukuthi mina ngiwufunda ngifuna lo usangena obviously mfowethu abona umlenze ingane asikhuluma ngengane izovuka ke manje uzobona usenze ngimqalele futhi ngizoyibumba ngobumba ngizoyibumba ngobumba ulumile bafowethu into engiyibonayo futhi kuzoliwa into engisho qhubeka njalo ubukela uhlelo why mina ngaphathi kwe-channel uhlanga media leso sizoyilungisa thina isikhathi ngeke size siyiqede kodwa iyafuna ukuthi siyitholele mhlawumbe nombhuti wakhe nomusisi wakhe mhlawumbe ke hlala abantu abadala because bona bayahluleka uyabona futhi ukuthi la kusene enga labantu bahlukana besathandana kade bagcinana kusavuka ezinye izinto nje kuningi kuyaphithizela kama lami mina nguthabisa ngoqumba amaqumba la laqombise lesele ake ngithi ixebu ngoba sekanje kubhlungu bese ngoba uyabona laba babili kahle uyabona ukuthi babekade bethandana and emva kokuthi lo wesifazane ehambile wayeThekwini wenza iabortion konke lokho abakazi bakhulumeke ayikho into abasebeke bayikhuluma oqala labantu badilelene ukuthi bahlukene bengakathanda ukuhlukana bahlukaniswe izimo yabo owesifazane uhambe engakafuni ukuhamba ngenxa yokuthi usisi wakhe bembiza ebalekela ukuthi singaze sisu sikhule nobaba sibone ngoba baba wasibona lesisiso uyaqoshwa so siyabonga ke kodwa ukuthi akaqoshwanga ngoba ubaba wakhe waloke imazi njengengane right yabona and nako lokhu ukuba ubaba o too much ngase lokhu lo strict kakhulu kwenza ukuthi izingane zigcine ziphila impilo ezifake yabo lengane le beyingayizala lengane iphile kodwa ngenxa ukuthi ubaba u strict ngenzela ubaba okusho ukuthi ingane iphume ngegama likabani likababa yabo okusho ukuthi ezulwini sekuyicala phela lelo manje ukuthi awu lengane kahle ifile ngenxa ukuthi kusatshwa wena uyisizathu sokuphuma kwalengane yabona ezinye zezimo noma ngathiwa ubaba kubalekile ukuzamukela mase zifikile sekuyisikhathi ziyazala ingane zakweminye imizi ziyazala ingane left right and center so eyakhe izongazali ngobani amukela mase kufikile nakuwena into izulu igcina ifikile nakuwena yabo so amaphutha esiwenza uma sikhula sonke siyawenza nezingane ezisazozalwa zingane zethu zisazowenza lawo maphutha nazo abanye babe nebhadi omunye ingane ithi uyezwa ukuthi uyikhulule na 15 years ishwa lakhe kodwa uthola ukuthi leyo ngane leyo izozalwa mase kuhamba isikhathi uthola ukuthi yona ngane futhi eyoba usizo lapho kulelo khaya so ezinye zezinto noma si strict ake sizameni kuba strict kodwa sibuye lenganeni ngoba manje uyabona ukuthi uphuma kwalengane isizathu ubaba kodwa bengafanele kube isizathu ubaba uyabona kodwa nengiyibambile kubona inhlizweni zabo kusekhona lento ukuthi sasithandana lisekhona uthando kusekuningi and umuntu uphalaza izinto zeminyaka efana ngabe kade wayezikhuluma efana ngabe sewaphungula okunye manje sekuningi overload manje uyabona ukuthi abasalawuleki sethe khuluma omunye nomunye abekhuluma nomunye asekhuluma nomunye abekhuluma abasalawuleki kuningi ongaphakathi abafuna ukukhuluma kodwa engikuthandile ukuthi iqiniso ligcine liphumile intombazane ikwazile ukuthi izehlise ivume icala layo iveze futhi ukuthi into eyayisizathu kwakade kuyini kwesinye isikhathi
kulula ukujaja umuntu uma ngabe ungakazi uzofinyelela kuleso simo leso. Into engenza ukuthi ngingamjaji intombazane indlela ayichaza ngayo into yakho, it's not like uyajustify ngizothini. Indlela ayichaza ngayo kodwa yenza ukuthi ubone ukuthi ngempela wayezoba senkingeni. Lo wesilisa akayifuni noma yizwe lonto. Ungikhathaza mengabe noma sekhalo wesifazane. Safiki-ke lento ethi ey yakho kusho ukuthi unenkinga. Ubuza ukuthi ukhalelani mina ngifuna ungitshela ungiphendule ngeke. Bafethu masingadlulanga ngeyintweni asothi abanye abantu bedlulile kuzona sibanikeza ithuba lokuchaza ukuze nathi sifake ezicathulweni zabo mhlambe nathi soyizwa ngenye indlela. Yabo manje mawulwa umuntu echaza isimo adlule kusona ngoba wena ufuna into ozokwazi ukuthi umdelele ngayo nokuthi umbiza kombulala umbiza ngazo zonke izinto emva kokuthi etholile iqiniso kanti leqiniso belifunelani. Okunye ngikubonile ubula ke lokuyana awukwazi uzothi awufuni lutho enye ufuna yona le yangane. Bafethu lo muntu ukhishwe seyihlwili ingane uyabona bafethu angazi mina abantu babe bacabanga kanjani angazi ngempela ukhishwe seyihlwili ngokubuka izimo ezithize. Umthetho South Africa uyakuvumela futhi nakho lokho yebo ngokobuntu akukho right ngoba kuyakuvalela somehow kwezinye izinto. Sengidabukela abantu abangena emjolweni nalabo bantu ngoba basuke bengazi and futhi akukho lula ukuthi ukhulume yonke into ukuthi hayi mina sengake ngakhipha ingane ngenxa ka 1 no 2 no 3 naye lokho na umazi uhleli isikhathi esingakanani mhlambe uze ngokuzothinta nje bese ayadlula. So ke lilonke nje bafethu eyintweni ezikanje kubalekile ukuthi sithole isifundo. Omunye umuntu uthola ukuthi ukhona omunye mhlawumbe kwesimweni esifanayo nesalapha omunye futhi uthola ukuthi usazongena kusona. Indlela yokuphuma nje kusona ukuthi wamukele isimo mase sifikile makunje it's okay impilo iqhubeke ngoba isuke ingekho into osangayenza umuntu mase singenzile abortion uyenzile it's okay impilo mayiqhubeke mawukuthi kunezinto ekumele zenziwe mhlambe eziyimicinjana nje ukuthi kulungiswe lezo zinto mayenziwe kulungiswe impilo iqhubekele phambili igama ngoThabiso ngakacele aqombise lesele lentaba xebu.